Our verse of the day is found in the book of 1 Samuel chapter 17 verses 45. Then David said to the Philistine, "You come to me with a sword, a spear and a javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have taunted." And this is our verse of the day. Uthi Davide, wena uza kimi ngenkemba nangomkhonto nangencula, kepha mina ngiza kuwe ngegama lika Jehova Sebawothi, uNkulunkulu wempi kaIsrayeli. Kuleli sonto ngithina siyabheka amagama kaJehova ukuthi ungubani amagama akho Jehova. Namhlanje sizwa uDavide esho elinye igama lika Jehova, umbiza ngegama elahlukile uJehova, umbiza ngaleli gama ubhekene nempi kaIsrayeli. Elesizulu lichaza kahle lithi wena, lithi mina ngiza kuwe ngegama lika Jehova Sebawothi. Elinye lamagama akhe loNkulunkulu unguJehova Sebawothi. UJehova Sebawothi mabe mbiza ngoJehova Sebawothi, uJehova Sebawothi okusho ukuthi uNkulunkulu wempi kaIsrayeli. Akungagcina ukuba uNkulunkulu wempi kaIsrayeli kodwa uNkulunkulu wezimpi zonke, okusho ukuthi yena uye oma ngaphambili akhomanda izimpi, ayitshela amabutho nama-armies ukuthi awa-attack awame. Ngamanye amagama, uma uhamba nalo uNkulunkulu, uma unaye, usuke uphethe the host of armies, usuke uphethe umuntu okunguye okhuza amabutho, ocommanda the army to attack, to command the army to launch attacks. UJehova Sebawothi okusho ukuthi zonke izimpi namabutho onke ezikhona zilalela ucommand yakhe. Make wakhuluma, all the armies they do according to his word. UJehova Sebawothi. Ngamanye amagama kufanele ukuthi ma usuyithola ubhekene nempi obhekene nayo, uyibone ngathi inkulu kunawe, enumemeze uthi wena uJehova Sebawothi, the Lord of hosts, the Lord of armies, the Lord who is in charge, who is the commander of all the armies asemhlabeni nawasezulwini. They obey and they listen to your instruction. Maunalo uNkulunkulu. Ingakho uDavide ma efika ubona impi yabamaFilisti ehamba noGoliath, usekhumbula ukuthi uNkulunkulu oJehova Sebawothi, who is the commander of all the armies on earth and all the armies in heaven. Umkhomanda wamabutho onke asemhlabeni namabutho onke asezulwini. Uthi ma ngihamba nekhomanda no general nonguyena ophethe intambo zonke, how can this Philistine defeat me? Ngoba ngiphethe the host of armies, ngiphethe ugeneral okuyena in charge of all the armies. Uthi ngeke ngihluleke. Useza phambi kukaGoliath uthi wena uza kimi ngenkemba, uza kimi ngomkhonto, uza kimi ngencula, kodwa mina emva kwami ngihambi ngedwa, ngihamba with the host of armies, ngihamba nomkhuzi wempi kaIsrael. uJehova uye engihamba naye uzonginikeza ukunqoba. And David was able to win ngoba wa understand ukuthi uhamba noJehova Sebawothi. Ifisa nawe mawusubhekene nezimpi empilweni yakho, mawusuthandaza, usho emthandazweni wakho uthi ngibiza uJehova Sebawothi, who is in charge of the armies, who is the host of all the general assembly, and who is in charge obusayo no command impi, akenza impi ukuthi ihlasele bese inqobisa. Awukho wedwa mawusempini kodwa uhamba noJehova Sebawothi, hamba noNkulunkulu wempi, uNkulunkulu osinqobelayo. Lo nkulunkulu wempi unqoba izifo, unqoba ukugula, unqoba ukufa, unqoba ukuswela, unqoba nendlala, unqoba nokugula emzimbeni wethu. UNkulunkulu wempi, impi yabasemhlabeni nempi yabasezulwini. UJehova Sebawothi igama lakhe, uye osilwelayo, uye osinqobelayo, lo nkulunkulu wethu onamandla nobusayo emhlabeni.